Ayibo, hallelujah. Ngicela sishale uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Sishale umoya ogcwele izandla kakhulu egameni leNkosi. Sishale uJesu inkosi yamakhosi izandla. Ake siphinde bazalwane siqhubele uYesu isandla esikhulu. Yes, Jesus, yes, Jesus. Yes, Jesus, yes, Jesus. Yes, Lord, yes, Lord. He's worthy to be praised. Jesus. Akekho njengaye. Ake simshayele kakhulu for the last time. Yebo, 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 yebo. Ake sililise kakhulu senze umsindo. Glory to Jesus. Hallelujah. Siyabingelela ibandla lonke egameni leNkosi. Siyabingelela ukuqala bonke obaba inhloko zamakhaya. Siyabingelela bonke omama inzala abantu, sibingelela bonke abantu abasha, obhuti nosisi egameni leNkosi. Siyabingelela ipraise team yethu, keyboards bethu, osound engineer bethu ngapha egameni leNkosi. Siyabingelela media team. Sibingelela ama-ushers wethu, iprotocol yethu. Ngicela bazalwane sishale uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Hallelujah. Siyabingelela ngokukhethekile bonke abefundisi, incebo zenkosi, bomama umfundisi, ngicela sibaphe ihlombe elikhulu egameni leNkosi. Ababukeli bethu abasibukela emakhaya, ngicela nabo sibashayele izandla, siyababingelela egameni leNkosi. Hallelujah. Makahlale phansi, ngicela ubingelela abantu ababili abathathu, sawubona makhelwane, wenze kahle wabakhona namuhla egameni leNkosi. Bingelela nje ababili, bingelela nje abathathu. Mina sawubona makhe, wenze kahle wabakhona, awuyanga ku long weekend. Bahambele abantu madoda, bajabula abanye abantu madoda banama long weekend. Thina madoda hawo into zo long weekend asisayazi no Christmas asiwazi. Soloko nje sabasemsebenzini. Ake nisishayele izandla kakhulu. Praise the Lord. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bangcwele, singahlala phansi ngicela simshayele izandla. Usabza usiphathele kahle uhlelo egameni leNkosi. Mzameni nimshayele izandla usameni. Lion of Judah, Lion of Judah, Lord, we worship you. Lion of Judah, we worship you.
sizwe bandla likaKristu. Thank you, Jesus. Asimshaleli izandla kakhulu bangcwele egameni lenkosi. Ngesikhombisa amakhanda ethu sivala amehlo wethu babongcwele. Siyabonga nalizwi lakho. Emva kwemini liphilile Nkosi linamandla. Liphefumulelwe nguwena baba uqobo. Lingephume uNkulunkulu kowakho umlomo laphindele emuva. Baba lingawenzanga umsebenzi. Baba egameni likaJesu. Baba egameni eliphilile. Baba egameni elinamandla. Siyabonga dwala lethu, siyabonga uNkulunkulu wethu. Baba siyakhuleka ekungeneni nasekuphumeni kwethu kule ndawo makungafani uNkulunkulu. Baba egameni likaJesu sithi usuku lonke malube kuwe amandla inkazimulo ubukhosi. Baba sithi bukufanele. In Jesus mighty name. Siyabonga uNkulunkulu ngamandla thatha indawo yakho. Siyancipha thina sithi makukhule kuphakame wena. ngoYesu Kristu inkosi ethu enamandla. Father, we bless you. Father, we thank you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Asimpindeni bangcwele for the last time simkhomela isandla. Singahlala phansi bangcwele emkhoneni benkosi. Siyaphinda siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi ethu uJesu. Amen. Sanibonani mhlathuze sanibona. Sanibonani mhlathuze sanibona. Sanibonani mhlathuze sanibona. Cela nishali izandla nina nonke nikhona namuhla. Praise the Lord. Siyayibonga inkosi. Ngingakenza okuningi nje ngiyacela nje ukubona izandla zabantu abaqala ukufika abasivakashele kule long weekend engaka madoda. Khani yakhuleka mhlathuze. Bakhona abaqala ukufika phakathi kwethu. Cela nje baphakamise izandla. Sifuna nje ukuni welcome. Sinikeze uthando awu yayinhleke lento. Bashale yayinhle lento mama Nkosi yami. Bashaleni izandla yayinhle lento baba. Siyabonga. Nakho. Amen. Ngiyacela laba abahleli lapha emuva. Ngibona nje kunezihlalo ezikhona phambi kwabo. Ngiyacela ukuthi laba balapha emuva beze bahlalele lapha phambili egameni lenkosi. Yanakho-ke nalaba abasemuva mpela egcineni nabo siyabacela basondele phambili egameni lenkosi. Ake nishayele izandla bazalwane nina nonke nikhona. Nami kahle kahle eqinisweni bengiza ngoba manje yazi mawucommitted ucommitted kodwa ngiyeza kodwa kunombuzo othi ngiyobafica na ngoba phela abantu long weekend bagodukile. Abanye kusamngeke ubasole basebenza la babuyela emakhaya kude manje ithutshana malivela baye bathi untshontsha bavele emakhaya. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ngane nikhona ngicela nizishayele izandla egameni lenkosi. Praise the Lord. Last week beyibambile ke umfundisi uMngomezulu ubhuti besingekho bengisegoli ke mina ugiwa naye bengekho usamningi amangani bazalwane nimbona angekho njengoba kusasena lento yabantu ke ababuya ngaphandle kusasena leyo nkingana egameni lenkosi uJesu. Manje uyesaba Nkosi yami ngoba manje igenge leya ayingabe isabuza ukuthi impepho nazo noma ivele ithele isibhaxu manje kunzima uyathola ukhipha iphepha kodwa sezithe ukuthinta insizwa ngoba ziyathintithana zona egameni lenkosi asekengame khululeka umfundisi wami ukuthi ukuhlala isimo noma ke anawo amaphepha aqondile. Ilife yomuntu bazalwane ilife ifanele uyinakekele uyihloniphe ngoba ngeke kwazi ukuthi ungagcina kwenzakaleni nesitha naso same sisebenzisa i-advantage alimali umntana abantu kwamina ngibe senkingeni. Alibonga igama lenkosi kodwa ke amaphepha unawo futhi a-straight aqondile egameni lenkosi ukuthi kusakhona nje lento kodwa ke masinyane uzoba nathi egameni lenkosi. Mshaleni izandla engekho phakathi kwethu kodwa ke ukhona umfundisi uMngomezulu
neza kwakhe madoda isikole sami sikwiza ya makoti wasekhaya mshaleni izandla egameni lenkosi. Amen. Amen. Praise the Lord. Ukuze makhelwane ubukephi makhe izolo emini. Zwele kuthomphela khona bebamenyiwe lapha komunye umcimbi lapha ubuqala lapha kuthiwa bebakhona ama-Eagle Mountain. Ngathi hayi akunankinga. Hayi wabe usuyasaba-ke makhe uphakamise isandla anginayo nencane inkinga siphakamise isandla futhi ayimile baba ukuyosapota. Ngizwile kuthiwa hayi Nkosi yabe kugcwele amateksi labantu bayosapota. Ayake lishayela izandla. Uyahleka ntombi. Praise the Lord. Angazi noma mhlawumbe sengihambela phambili ngiyacabanga ngiyafanisa baba ngazi khona baba ungifonele konje babubane uphungane wale elokhuzaneni kwaNongoma. Ngazi noma wena baba ngibona kahle yini Phungane wena Khatebe. Hawu Phungane. Hawu Phungane. Hayi akozobamba isandla Phungane. Hawu. Hey kodwa lapha efonini uzwakala nje ngathi insizwa nje ethi ayilingane nale. Hawu kanti unomzana wonke ephelele Phungane. Ngiyabonga futhi umama sekhaya. Nkosikazi lwa onesebenza naye. Umama lo ungasemva kwenu niyamazi. Naye original uphuma kwaNongoma. Yabona senthola ihlobo edukelene nkosami ukhumbule ekhaya wala Eagle Mountain nangu sophinde wabahlanganisa. Siyabonga kakhulu mfowethu uPhungane. uNkulunkulu akubusise nawe mama. Bashaleni izandla kakhulu bangcwele. Nakho. Amen. Asilalike nkosami thina bazalwane siyolala mzwane inkosi ibuya isizothatha ibandla sisemsebenzini siyafika nje siphume eGoli besino 6 to 6 ayingeke. Yebe kunethe eGoli. Belidliva eGoli abantu bangena emanzini kunjalo bathi siyokhonza nambe ngabalindelanga abantu abangaka ku 6 to 6 Friday because linethile ngolesihlanu yebaphuma abantu kwakhonzwa futhi kwakhonzeka ake nimshayile isandla uThixo wethu. Amen. Siyabonga kakhulu ke egameni lenkosi yethu Jesu. uNkulunkulu anibusise bazalwane singamoshanga isikhathi namhlanje ke ngizosibamba isikhathi ngoba kudlala iChiefs nePirates namhla so sheshe siphume bangcwele sizoshesha ukukhululeka namhlanje. Mama inkinga phela kudlala impofane efanele ngiyoyinxusela ngiyo-intercede mayilokhu idlala kumele ngithi shakatara basaya bese iyawina. Kodwa-ke ngiphuphile bengitshela iy'nsizwa la endleleni mangizwa ukuthi ngiphuphe iChiefs iwina ngo-2. Cha bekuyiphupho angisho ukuthi ngisho ukuthi bekuyiphupho. Ngiphuphe iChiefs iwina ngo-2-0. Ngisajabulile ngaphinde futhi ngalala ngaya ubuthongo. Uma sengiphinde ngiyaphupha kwesibili ngiphupha umsakazo ukuthi 1 Orlando Pirates not ngabona ukuthi imibhedo yonke lamaphupho ngavela ambayo wayoshona le angisangene lapho. Mina ngibamba lelo kuqala leli lesibili angisayithatha impela indaba yami ngibamba lela ka2-0 mina lokuqala. Hey konje lapha ngihlele hey insizwa kusafanele ekholwe ngempela awukwazi ukukhonza iPirates usindisiwe. Hayi plus ungasho sisi nalo sisi Phakaniya stage lona uyahlabelela uyiPhakaniya lo dlala ikeyboard uyiPhakaniya. Bazalwane ngicela Monday until Friday singene ku fasting sifastela ukeyboardist wethu sifastela nosisi laba bafave iPirates. Akhona amaPhakaniya la endlini. Awu Jesu. Hawu. Hey ngiyasho ukuthi ngishumayelile impela manje ikhosi kunamaPhakaniya la. Manike ikhosi likhona la. Yini iChiefs memeze kancane kangaka. Imani bazalwane kukhona into engazange nitshele yona manifika la ibandleni. Ukuthi phela bazalwane
uma seniyinikele e-Eagle, mina njengomholi we-Eagle ngi-Favor Chiefs, manje ingane ayikwazi ukuphambana nobaba, ngeke kube mnandi ekhaya. Ungabe usukhonza la sekufanele noma ngabe ubukade uFavor Pirates, bona mase kufanele ukuthi usuke ku-Pirates manje uze ku-Chiefs ngenxa kababa. Ngicela bonke abaFavor Pirates baphamisa izandla. Ake nizoma la phambili ke nginithandazele, ikhona into engahambi kahle la kini. Ngiyadlala abazali bashayeleni izandla. Hey, kodwa ingiphathi kahle Blose. Keyboardist bonke no chorus leader. Usise your Favor Pirates. Kodwa kusanani. Cha ngiyadlalela bazalwana. UFavor nje izinto zana emhlabeni ezulwini ayisebenzi lezi zinto egameni lenkosi. Ezulwini siyongena ngokukholwa yizwi likaNkulunkulu nanokwenza intando kaNkulunkulu. Ngike ngafavor iminyakeni eminingi, ngangidlala ke nebhola. Dlalile kakhulu mina nje wase ngiya ku professional ngiyodlala ku Chiefs ku first team. Sekuseduze nje sebangitshelile ukuthi siya promote next season ya ku first team. Kodwa bese ngiqalile ukujima ne first team. Chiefs ayisajimela I think esajimela abafana abancane bajimela eElka Stadium eSoweto, i-team endala yona ke ibijimela eJosh Koch ya before izojimela eMax Park. Ngidlala impela ke ibhola. Hey ugogo yina abazabantu abadala. Ngijabulile mina ngiyamfonela ugogo sengodlala kwi-Chiefs scheme lesesidala sabafana abadala wathi ugogo we uthi wenza njani? Impela ngiyodlala kwi-Chiefs wathi ugogo muphuka. Ubani uzokumisa esibhedlela? Ngithi gogo lapha sengizohola ngisho ukuthi sengizothola imali. Wathi ugogo ungakulinge lapho uma ufuna ukuyixabanisa nami nje abantu abadala bengakazi ukuthi ibhola ungaphila ngalo, ingane yakho nje ingaphila ngebhola nje noma ke libuye libe yi-short career kodwa ungaphila ngebhola uthola imali. Kodwa ke ngodlala ibhola ufuna usheshe uyisebenzise imali futhi ube nomqondo ohlakaniphile ngoba li-short career anything ingenzeka ungavele uphume ulenze iphele i-career. So that is why ke seba advise abadlala ibhola baningi ke abafana ngibakhulekele khona badlala ku-TX Galaxy bakhulekelwa yimi lana ekhaya khona ngamkhuleka umfana wababa uMbamali uphi usapheshe wayizoya eGerman ngamkhulekela umfana baba uMbamali udlala ibhola ngamkhuleka ukuthi udlala nabelungu eGerman. Nginaso ke isipho sokukhulekela abantu abanezipho. Ubuza umakhelwane unasiphi isipho wena ofisa umpostoli akhulekise kuso? Zonke izipho, your gift, your talents, be it is a spiritual gift or anything, ngiyakhulekela uNkulunkulu ngiphile leyo grace khulekela abantu bese kuyenzeka. Mshaleni isandla uthi yakho bafowethu ngisayimakethe ngiyabuya egameni lenkosi. Yabonga mfowethu. Abuza umakhelwane indaba ungamshayela umpostoli izandla mayiphuza. Uyashayelwa umuntu kaNkulunkulu izandla mayiphuza ngoba kunalento oyireceive nje obungishayela nje khona into oyitholayo egameni lenkosi. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, moya wami nje uthokozile, umoya wami weneme egameni lenkosi. Bona ngiyawubuka nje umsebenzi siyaphusha impela egameni lika Jesu. Siyabonga uNkulunkulu nasecinci ngiyayithola bazalwane ireport ukuthi hayi iyaphakama icinci noma ingekho ke namhlanje. Nkosi yami ugogo uxolise kakhulu, o-driver bakhe bavele bamphoxa bonke bangabikho baye emakhaya nabo i-long weekend. Wathi ngiyaxoza Nkosi yami umpostoli anginabo driver, imoto zikhona kodwa o-driver abekho. Sathi ke no akunankinga Nkosi yami gogo, siyabonga le-support. Ngiyacela ke bangcwele singene ezweni lenkosi singamoshanga isikhathi. Kulezi nsuku ke ngiyafisa kwangathi lesihloko engikhuluma ngaso ngishilo ngathi ngizokhuluma ngaso. This is I think my last weekend
ngoba next week kuzobe sekuyinyanga entsha. The month of April ngikhulumile ke ukuthi ke ngiyafisa ukuthi abazalwane bonke abantu abakholwayo ngiyafisa ukuthi bayiqonde into yamandla ovuko, njengoba ngama Fridays siye ku Good Friday, ukhonzwe Friday, ukhonzwe Saturday, bese Sunday sithi ke ivukile inkosi. Lento yovuko ngiyafisa ukuthi abantu bangayithathi lightly, kube yinto nje sisho kalula nje sithi ivukile inkosi. Number 1, kufanele sibe nokuqonda ukubaluleka kokuvuka kukaJesu. Kungabe isisho nje, kube into esisho sithi ivukile ingonyama, sijabule, celebrate, sithi ivukile Sunday siyahlanya. Uma ungasibona siku Good Friday, Sunday ngazo mawungena wena ungazi lutho, ungamangala umungena ungazobona ngathi amakhanda ethu azithi kahle, kanti cha si right. Nethi sisuke sijabulela lokuthi ivukile inkosi. Now ufuna ukukhuluma ke ngamandla ovuko, the resurrection power, ukuthi why kubalekile ukuthi siqonde ukuvuka kwenkosi uJesu. Ngihlala entweni enokuvuka ngoba leyo kufa sizayibuka. Ukufa kukaJesu as much as bekubalulekile futhi kubhlungu ngoba ufa nje akanasono akanacala, kodwa ithina esinecala, ithina esinesono. So now ngifuna ukukhuluma ngokubaleka kwamandla ovuko, ukuthi why kubalulekile ukuthi sikwazi futhi sikucelebrate ukuthi uJesu wafa wavuka. Ngoba ivangeli likaJesu alipheleli ekushayweni kwakhe nasekufeni kwakhe bese kuphelile, kodwa amanye amavangeli aphelela ekufeni kwaloyo mholi. Kepha thina ivangeli likaJesu alipheleli ekufeni, liyaqhubeka libe sekuvukeni. Why ivangeli likaJesu into yokuvuka kwakhe ibe nento noma ibe yinto ebalekile? Yingoba asingahambi phambili. Ukhona ungafunda? Funda sisi Luke chapter 24, ufunda from verse 1 mhlawumbe to verse 10 okanye to verse number 12. Kunezinto ezimbalwa engifuna sizibuke la kuLuka. Ikhona na kwezinye incwadi, ikhona kuMatthew, ikhona kuLuke, ikhona kuJohn, ikhona kuMark. The reason why ngikhethe uMark noma ngikhethe uLuka, uLuka lo esifunda ngayo oloba lencwadi kuthiwa kahle kahle wayengudokotela. Kahle kahle bafanele simbize nje Dr. Luke. Manje kuyadependa ukuthi indaba ibekwa ubani. uMateyu ubengumthelekisi, bekuyi tax collector, umuntu nje kusho ukuthi obebhekene nento yamabhizinisi. So now if you want to explain i-business, uMatthew angachazela kangcono, noma uma ufuna ukwazi isikompilo labaJuda, uMatthew angachazela kangcono. Why? Because uMatthew bese kuba uLuke bakhulumela noma bamele abaJuda abakholwayo abasindisiwe. Bese kuzothi ke uMark noJohn bona bamele abezizwe. Abezizwe yibo bonke abantu abaphila emhlabeni, nokuhlobo labantu oluphila emhlabeni kodwa olungasibona abaJuda ngokuzalwa, kodwa ngokweBhayibheli abezizwe bayalamukela ivangeli, bayangena evangelini, bayasindiswa. Kahle kahle iBhayibheli lithi insindiso eyabaJuda, bese uNkulunkulu thina abezizwe ebesikude nevangeli nesiphambane besingalazi iBhayibheli noma besingamazi uNkulunkulu. Niyazi la sibuya khona. Bengisazi umzekelo ekseni eThekwini ukuthi ukubizwa kwami mina mhlambe kwehlukile kwabanye abefundisi, lwami ubizo ke lwahluka kwabanye abefundisi. Sibizwa ngokufana kodwa sonke sibiziwe, omunye nomunye ngomezulu nendlela uNkulunkulu ambize ngayo. Mama mfundisi nendlela uNkulunkulu ambize ngayo, nami nginendlela uNkulunkulu angibize. Nabanye abefundisi ubizo labantu alifani, lwehlukileke ubizo mina engabizwa uNkulunkulu ngalo. Alibonge igama lenkosi. Haleluya.
So na ubambana indaba ngisandlalela indaba yami ngiyeza la kusisi. Mawufunda iBhayibheli kufanele uqaphele kunama message akhona in the New Testament, especially kuma 4 Gospels, where uMatthew, kube nguLuka, kube uMark, bese kugcina uJohane lo sithi uJohn. So now uma ungafundanga kahle waqaphela iBhayibheli uzothatha imessage ebeyiqondene nabaJuda ufune ukuyifaka kithi, bese kuba ngathi iBhayibheli liyayiphambanisa liyayiphikisa kwalona, kanti cha, kune message eqondene nesizwe sabaJuda, bese kuba khona imessage eqondene nathi uIsrayeli walesi sikhathi. Ukhona uIsrayeli wenyama iloya osempini manje okuliwayo, akhona abaJuda baphila lapha namanje kusase nempi ekhona eqhubekayo, ikhona even eBhayibhelini. Baba bayithathela bona beshaya uJesu bemphika, bathi abaJuda uma ngabe lo ngempela ube indodana kaNkulunkulu, igazi lakhe njengoba eshayiwe igazi lakhe alibuzwe kithi. Nangempela vele kwabanjalo bayithathela bona isiqalekiso. That is why kunempi lapha eGaza yeminyaka iyawuphela le yampi mzukwane, kuvezwa naya indoda ekuthiwa ngu-Antichrist. The day kuvezwa u-Antichrist, because lithi iBhayibheli uzoba indoda ehlonishwayo, uzokhuluma kanye umhlaba wonke ukhothana. U-Antichrist lo uyena kuzoqeda le yampi leya, ngoba abaJuda sikhuluma nje basalindele uMesaya ukuthi useza uMesaya. uJesu lo Mesaya wafika bakamvumi abanye abaJuda, kodwa kukhona abamvumile abalinde ukubuya kwakhe ke for the second time, the second coming manje asazothatha ibanga. Kodwa kunalesa sizukulwane esithi akukabi uJesu lowa, akusiyena uJesu, bona bathi basalinde uMesaya. Do ama scripture noma avulwa beboniswa kuproviwe ukuthi ufikile uMesaya, bona still abakayikholwa into kaMesaya, basalinde uMesaya. Now idanger yabo ke kuzokwenzeka kuzovezwa uAntichrist, then uzothi mayiqeda impi yaseGaza kuthule kungabe kusaliwa, kube nokuthula, bese bathi ke nangu ke uMesaya. Ngoba umhlaba wonke lithi iBhayibheli lapha kuyisambulo le ndoda iyothi yawushaya umthetho umhlaba wonke. Asazi indoda noma uyaqhamuka eAmerica noma uyaqhamuka eRussia noma uyaqhamuka eChina, but between the 4 nations lezi ezistrong njengamanje, one of the nations Antichrist umpikikristu uzovela khona. Njengoba manje sibona itechnology yonke into iba lokhuzana, kahle kahle kulungiselwa yonke into iba digital, kulungiselwa yena umpikikristu futhi uzofika. Njengoba ubona ibambene manje Iran, and anytime ingasuka impi yesithathu yomhlaba. Akabonga uYesu. That is why abantu fanele lento siyifundise so that abantu balazi iBhayibheli, bangathi hayi iBhayibheli lena ntukile nilahlekile, uJesu lona bekayiJuda, singena phi thina abantu abamnyama ezintweni zabaJuda. Yabona ukungazi kuyahlupha, ulwazi oluncane nalo luyingozi. That is why abantu fanele sicacise iBhayibheli ngendlela yokuthi wonke umuntu ayiqonde lento, bese kuphuma kuweke ukuthi uyamthatha lo Yesu noma awumthathi. Kodwa thina mele silimphule likhanye kuwe iBhayibheli. Yebo ngenzeka ukuthi ukubhala kwabhala mhlambe abamhlophe, kodwa ababekubhala lithi iBhayibheli, ababhala iBhayibheli babeqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu, babebhala ngomoya, babengabhali ngesikole ukuthi babuya esikoleni, kodwa babebhala ngoba ungabe phela bekuqhutshwa ukuthi abelungu, ngabe abelungu bonke bayakholwa noma ngabe abelungu abakholwa, ngoba yikho lento yeBhayibheli. So now abelungu bahlukene bayifana nathi nje abantu abamnyama, khona abakholwayo bakhona abangakholwa, khona futhi abamthathile uJesu ngokwempela, khona abanye bathi nje there is no Jesus, there is no God. Iyafana nje lento, umuntu uhlukene kabili emhlabeni, kukhona bathi ukhona uNkulunkulu bese bakhona bathi akekho uNkulunkulu. Kodwa to prove now ukuthi uNkulunkulu ukhona, thina siprova scripturally ngeBhayibheli. Now ama scientists bona bafuna ukuprova uNkulunkulu scientifically. So now nabo makuza kuNkulunkulu
ama-scientists ayahluleka ukumchaza kwayena uNkulunkulu. Namhlanje abakasiphendula iquestion elula yokuthi ikhala yamanzi injani. They have proven everything. Bathi phakathi kwamanzi, ama-scientists la, phakathi kwalamanzi, bathi there is air. Kunomoya phakathi kwalamanzi. So now the question is, abuyaphi umoya phakathi kwamanzi? Kuzamanzi la. Why kuthiwa kunomoya phakathi kwamanzi? They fail to give us a clarity yokuthi okay, the air comes from what to what. Abakwazi ukuyichaza. Ngikhuluma ngama-scientists. People who don't believe in God. Abakholelwa kutheni yonke into they need to be proven. It has to be proven. They have challenged us ngeBhayibheli. Kuthi manithi uNkulunkulu ukhona. Let's prove it. Nathi we will give you science to prove ukuthi there is no God. So now according to them, ama-scientists, they don't believe that man was formed, man was framed, man kwathathwa uthuli dust uNkulunkulu wayihlanganisa wabumba umuntu. Ama-scientists awayikholwa leyo nto. Alibonga igama lenkosi. Angikho lapho. Mina ngisendabeni yamandla njoba sibuye phasikeni. Ngisendabeni yamandla ovuko. Ukuthi umehluko phakathi kwevangeli likaJesu namavangeli akhona kulezi insuku ukuthi umehluko ukephi. Ngila to prove ukuthi ivangeli likaJesu ilona futhi kwakuyilona futhi kusayoba yilona. Hallelujah. Kungahlangana ama-scientists omhlaba wonke, kuhlangana ama-politicians, iBhayibheli nje abazi ukulithinta ngoba iBhayibheli linjalo aliguquki futhi alishintshi. Malithi kunje namhla nakusasa kuyobe kunjalo. Alibonga igama lenkosi. Now funda wena sis from ku-24 funda verse number 1 uye ku verse number 12. Sikhuluma ngovuko namandla ovuko. Ukuvuka kukaJesu. Ngicela ningiphi indlebe ngenxa yesikhathi sami. Kepha ngosuku lokuqala lweviki Yebo. kuntwela ngezansi. Yeah. Bafika ethuneni bephethe amakha ababawalungisile. Obanike laba bafika ethuneni kuntwela enzansi, uMary Magdalene, uMary unina kaJesu nabanye abafundi bakhe. Bafumana itshe liginqiwe ethuneni. Bagijima bafika asikubambeni lokho. Bafika ethuneni. Kuba nje kusuka la kule speaker ukuza kulesi speaker umlomo wethuna likaJesu. Uma befika bathola leya ngqimqimi yetshe iginqiwe yazobekwa kuleli side. Kwase kuyavuleka la. So uma befika kuthiwa kukhona umfundi owagijima waba overtake bonke lapha. Wafika qala uma efika kunento afika ayenza kuthiwa wafika emlonyeni wethuna wahlola akazange angene. Walunguza akangenanga. So now kunomehluko ke kulezi zinto ezimbili. Waba overtake ngespeed wafika ethuneni walunguza. Wafumanisa kuba vele akekho. Kodwa abafika emva kwakhe abashiya bona bafika bangena. Babuka bafika impahla yakhe isele yona. Base bathi ngempela akekho. So now lento kumele siba ngoba kunabantu abagijimile bas overtake kodwa ababanga nerevelation yalo Kristu ngoba abangenanga kuye bafika emnyango balunguza. Imessage yabo iyalunguza kodwa imessage thina siphethe isifake phakathi kuye. Sinento tangible, sinento ephathekayo esingathi ngayo
ngempela uvukile akekho ethuneni impahla zisele zodwa njengoba kuthiwa kwayalelwa amasotsha ayegada ithuna aphethe ikhaya kwathiwa kulamasotsha ningasho ukuthi uvukile nithi nina bamebile bamtshontshile ngoba uma ike yavela indaba yokuthi uvukile abantu bazofuna ukusikhanda ngamatshe abantu bazobona ukuthi kushuthi ngempela ube indodana kaNkulunkulu abantu bazobona ukuthi kushuthi ngempela lo muntu unamandla ngoba nakufile kepha wakunqoba ukufa wafuka thina babili abathathu batshothi sikhonza uNkulunkulu ophilayo abanye bakhonza uNkulunkulu ababonshiwe bakhandwa ngezinto kodwa thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo owethu uNkulunkulu walinqoba ithuna akekho ethuneni kepha uvukile vukile uYesu vukile ingonyama yomthelo kwathi uvukile uJesu amandla iqiniso okunganamuntu ongaliphika ngoba vele noma ungaya lapha eJerusalema uyofika khona uyolifika ithuna kodwa yena ngeke umfice namathambo akhe awekho kodwa abanye bake bafa uyawofika amathambo akho kodwa nawuza ethuneni likaJesu akunangisho ithambo elimhlophe yini amanye amathuna nawo amathambo yini leli linganawo ngoba ithuna kwalona lahluleka ukumgcina insuku ezintathu ngosuku lokuqala labekezela ithuna lamgcina usuku lwesibili lamgcina kodwa ngosuku lwesithathu lamkhafula ithuna waphuma ngoba vele ukufa naye akuhlangani. Kuthe bengena abasifumananga isidumbu senkosi uJesu. Ubambe lokho. Kuthe bengena hayi kuthe behlola belunguza. Ivangeli lindida ivangeli mawufuna ukubona amandla kaNkulunkulu kahle kahle ukuthi uNkulunkulu ngempela ukhona uya exista alifuni uma emnyango uhlola. Ivangeli lifuna ukungena ngoba indaba yethu isekungeneni bakhona baphethe message kodwa inkinga abangenanga beme eminyango bahlola kunomehluko kumuntu omemnyango wahlola nomuntu ongenile phakathi endlini wabona ukuthi ngempela akekho awuthinta ababili abathathu siphethe into ephilayo singenile singene phakathi asithathi mashansi singene sangena ekholweni sabona amandla kaNkulunkulu sambona washawa wadatshulwa owalinywa emhlane sambona ukuthi ngempela uvukile kwabafileyo shuparata enamakhusaya ikabados uyaphila lo Thixo awuthinta ababili abathathu uthi uyaphila uNkulunkulu. You can doubt your doubt but never doubt God. Uyaphila uNkulunkulu waza mntanami Shumayeli yakusaba njengamandla kaNkulunkulu niyekeleni uNkulunkulu khona into ayisebenzayo kuye awuphinde uthinta ababili abathathu Just 2 or 3 people. uthi ivangeli likaJesu The gospel of Christ alifani namanye not amavangeli the same as other gospels. ivangeli likaJesu The gospel of Jesus. uthi uPaul nakakhuluma When Paul speaks, ivangeli likaJesu the gospel of Jesus lingamandla kaNkulunkulu is the power of God ayisa ekuphileni that takes you to life. ngamanye In amagama other words, amanye amavangeli other gospels ayazenza imangaliso can perform miracles, ayabaphilisa abagulayo heal the sick, kodwa wayise ekuphileni but cannot bring you into life. ngoba kusizana umuntu What helps a man enze
into to do something, kodwa ekugcineni but at the end, uyazi ukuthi ayise they ekuphileni. no longer take you into That life. is why Yingakho, umahluko the difference phakathi kwevangeli between the gospel of likaJesu Jesus namanye and the amavangeli other gospels, bayaphilisa they are healing abagulayo the sick, kodwa babaphilisa but they heal via izinto eziphathekayo. tangible things. Bayabaphilisa They heal, kodwa kumele baphuze. but they need to drink something. They Bayabaphilisa heal them, kodwa kumele bapeyite. they need to. Bayabaphilisa They heal them, kodwa kumele bancinde. they need to. Bayabaphilisa They heal them. kodwa kunento kumele There's bayisiphathe. something they need to help. Kodwa nawufika kuleli But when you vangeli, come to this gospel, nawufika kuleli when you kaJesu, come to Jesus ukholwa yizwi, and you believe in the word, ukholwa uNkulunkulu, believing in God, bese uThixo then God yena enza umsebenzi. that performs His work. Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus. asihambi siphethe We izinto. do not walk with tangible things. Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus. asilumi We nix. do not bite on anything. Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus. asincindi, We do not lick. asifuthi, We do not steam. asidli We do mithi. not eat meat. Kodwa ivangeli But likaJesu the gospel of Jesus lona lingamandla, itself is power. amandla The kaNkulunkulu. power of God. Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus is lingamandla, power. amandla The kaNkulunkulu. power of God. Amanye amavangeli Other gospels anamandla have power. kodwa But elikaJesu Jesus is lingamandla. power. Amanye Other amavangeli gospels anamandla have power. kodwa But lelikaJesu Jesus' gospel lingamandla. is power. Kunomehluko There is a difference. uma umuntu When a person enamandla has power kunomuntu to a person ongamandla who yena is the uqobo lwayo. power itself. Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus alinamandla does not have the kodwa power. It is lingamandla. power on its own. Ivangeli The likaYesu gospel of Jesus does alinamandla not have power. kodwa But it lingamandla. is power. Amanye amavangeli Other gospels anamandla have power. kodwa amandla But the power, awaqhathanisa. when you compare them, Ivangeli the likaJesu gospel of Jesus amanye and the amavangeli other gospels, uma ngabe when hlangana you come together, elikaJesu the Jesus gospel lihamba is lodwa. on its own. Hayi bazalwane, Oh, brethren, ngakhuluma yini la? can I speak? Nayi indaba, Here's the story. nayi indaba. Here's the story. Lithi iBhayibheli kwakuyihora lomkhuleko. The Bible says it was our prayer. Incwadi yezenzo zabaPhostoli chapter 16 verse number 16. Kwakuyihora It lomkhuleko. was the hour of prayer. Abo Pauli nabo apostoli nabo Peter baya emkhulekweni. Apostle Peter was going to prayer. Lithi iBhayibheli kwakuyihora lomkhuleko. It was the hour of prayer. Bahamba nesixuku sabazalwana baye ethempelini They were emkhulekweni. going with the crowd to go and pray the temple. Bazohlangana nentombazana They met a lady nayo ehamba nesixuku. who's also sojourning with the Le crowd. ntombazane le This girl, kuthiwa yayibhula. she was a divinator. Yayinomoya wobungoma. She had the spirit of ancestors. Yayitshela abantu She izindaba. would tell people their stories. Yayitshela abantu izinto Tell them the things ezenzakalayo empilweni that's zabo. happening in their lives. Bambani ngifuna ukunibonisa I amandla. want to show you this power. Yayilandelwa She isiqubu. was followed by a Le crowd. ntombazana This woman, uma kuvela when abapostoli the apostles are came, ithi le ntombazana kunesiqubu. this girl says to the crowd, Yamemeza ngezwi elikhulu. she declared with a loud voice, Ithi laba say they bangamadoda kaNkulunkulu are the men of God ashumayela indaba zombuso that preach the things of ashumayela the kingdom, ivangeli that preach the gospel. bezweni Hear them out. balaleleni. Listen to them. Kukhuluma intombazana This woman is speaking, eyayikhwela umoya wobungoma who was eyayenzela abanini bayo inzuzo. Now lithi the iBhayibheli Bible says, yamemeza le ntombazana this woman shouted, yathi laba she said, they bangamadoda are kaNkulunkulu the men of God. ashumayela ivangeli. They preach the gospel. Yakwenza ngosuku She lokuqala did that the first day. kwaphambana isiqubu.
intombazane nabantu abalandelayo baya ngapha. The girl and the crowd went to the opposite side. Abapostoli bona baye tempeli. The apostles were going to the temple. Yamemeza intombazane. The girl shouted again. Usuku lokuqala The first day, bathula abapostoli. the apostles were silent. Usuku lwesibili The second day, bahlangana nale they ntombazane. meet this girl again. Ngolwesibili usuku On the second day, abapostoli the apostles, baphethe amabhayibhili holding their Bibles, baye tempelini. going to the temple. Yamemeza ngosuku lwesibili. She shouted again on the second day. Bathula The abapostoli apostles were silent. abazange They bayiphendule. didn't answer her. Bafika tempelini They got to the temple kwakhulekwa and was prayed. kwaphuma umkhuleko And then they exit prayer. baphindela emuva They emakhaya. went back home. Ngosuku On lwesithathu the third day kwaba yiso leso. was that final Yathi day. intombazana The girl said, lalelani listen, laba they amadoda are kaNkulunkulu men of God ashumayela ivangeli preaching the gospel. alaleleni. Listen to them. Ngalelo langa On that day, abazange bathula they did abapostoli. not keep quiet as apostles. Ngalelo On langa that day, lithi the iBhayibheli Bible says uPeter Peter wabe sayikhomba then pointed at her wathi kule and ntombazana, said to this girl, lalela wena moya, listen, you spirit, moya wobungoma, spirit of divination, ngiyakuyala I rebuke you. phuma kuye. Depart from Lithi her. iBhayibheli The Bible says the yahikiza intombazana, girl then shook yashayeka phansi, and then she fell to the ground. yaphakama, She arose. umoya The spirit sawuphumile was kuyo. now out of her. Yile ndaba engithi That's why I said ivangeli likaJesu the gospel of Jesus is lingamandla power kaNkulunkulu. of God. Mahlangana amandla When power namanye meets amandla, other power, the lesser power amandla must amancane, bow. melakhothame, When power umamandla, meets power, ehlangana namanye the amandla, lesser amandla power amancane, must bow. melakhothame, When two powers amandla amabili meet together, ehlangana. mangabe kuhlangana amandla amabili, When two powers, yabazalwane, brethren, ake nize nabafana ngenza umzekelo wozani la. Mahlangana amandla amabili, when two powers meet, lona ngoba gqoke ihembe elimhlophe, as is wearing a white shirt, ngizothi amandla avela kuNkulunkulu. a sense of power of God, Lona ngoba gqoke ihembe elimnyama, as is wearing a black shirt, angithi amandla avela kwamanye amandla kodwa angaveli kuNkulunkulu. says other power that comes Now from when God. two powers bambana Amandla bafana, amabili ehlangana. when two powers meet, Amandla amabili wena phela ngiyazi ehlangana. ukuthi uzomphusha ngo, kodwa yenze ngathi uyehluleka. Lalela, uma ngabe amandla When two powers, ungavele uwe nje nawe rema ndoda, uma ngabe amandla ahlangana namandla, when power meets power, amandla ahlangana when namandla, power meets power, amandla amabili lawo, these are two powers, amandla obumnyama, the power of darkness amandla kaNkulunkulu and the power of God. kuhlangana lamandla. These powers come together. Yile zinto abathakathi abazenzayo, That's what the witches do. ubona abantu bangatholi You imisebenzi see, nje, people are unemployed. kunamandla obumnyama There's a power of darkness abopha izinto that zabantu. have bound the people. Babathe bayazama They kule are khaya, trying. akwenzeki, Nothing is coming right. akulungi, Nothing is coming kodwa together. But namhlanje today, I have ngizomemezela to declare amandla the ovuko power of resurrection. namhlanje Today, what's okungenzeki impossible shall be kuzokwenzeka. possible. Pushanani bafana, pushanani. This is what is happening. Nine days alive. Lamandla wena nawuthi ufuna impumelelo, When you want success, lamandla yala. there's power. Nawuthi ufuna ukudlula, When you want to pass through, ayala ndlula wena mnqabele ukuthi andlule. Ndlula wena uyangala. Wena lona emthandazweni, this is you in prayer. wena lona emkhulekweni. This is you in prayer. And uyayibona into obhekene nayo. You can see what you are facing. Uyayibona isize yalo. You can see the size of this one. Uyayibona isize You yalo. can see the size of the other one. Yilento obhekene nayo. That's what you are facing. Lento obhekene nayo. What you are facing Inkulu le is challenge. huge. Kodwa kuyingesize. When the God uGoliath Goliath wayeyisikhwama was a giant. emude He was tall. He enamandla had power. aneyikhwepha. He had might. uDavide David wayemncane was smaller. awumbukile ngomzimba When you looked at his body, kodwa ngaphakathi but within him, kwakuhlangene ijayanti there nejayenti. was a giant and giant. Ngizomemezela You have to namhlanje declare today, awukho mncane. you are not Wena small. ungazibona umncane You might look small. kanti spiritually you are a giant. You are a giant. You are a mighty warrior. You can do all things through Christ
who strengthens you. Abazalwane, lempi esilwayo The battle in lithi Christ, iBhayibheli the Bible says, siyegazi it's not of flesh nenyama. and blood. Lempi esilwayo The battle that we face, Zerubbabel, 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 lalela, listen, akuyi ngayikhwepha, it doesn't go with might, akuyi ngamandla, not by power, kodwa kuya ngomoya but it kaNkulunkulu. goes according to the Spirit of God. Ikhwepha zingaba You zinkulu might have big mouths, obhekene nazo, the ones that you're facing, awuzukunqoba you will not overcome ngenxa it yeyikhwepha zakhe ey'ncane, because of your small futhi mind. awuzuhluleka You won't be defeated ngenxa because yeyikhwepha zakhe ey'ncane, of your small kodwa mind. kunomoya With kaNkulunkulu the Spirit of God owenza ukuthi who will make brakhushana. you be able. Kunomoya kaNkulunkulu The Spirit of God osebenza ngaphakathi who kini. works within you. Lo moya nawufika When the Spirit uyathuthula arrives, mthuthule mthuthule mthuthule. Lo moya the Spirit, nasosebenza when it operates, uyadudula pushes uyasusa and moves izinto away ezimi phambi kwenu. things that stand in your Shaya way. uNkulunkulu izandla The plans for kakhulu. God. Tshela umakhe Tell your neighbor, awukho weak ngale ndlela wena ocabanga ngayo. you're not as weak as you think. Futhi awukho mncane ngendlela wena ozihlise You're ngakhona. not as small as you've diminished yourself. Phambi kwezulu uyijayele. Before the heavens, you were a Phambi giant. kwezulu uyayi-mighty warrior. Before the heavens, you were a mighty That is warrior. why wathi uNkulunkulu That's why God says, Gideon Gideon, awudingi amandla amaningi. you don't need much power. Gideon Gideon, awudingi you ikhwepha. don't need muscles. Gideon Gideon, hamba ngala go mandla with that power that you onawo have uyomnqobela and u-Israyeli. defeat Israel. Hayi thina phela thina sizothini thina phela sibancane We are small, what can we say? thina nje sibancane sibancane. Hayi lamadimona lapha ekhaya hayi lawa afuna bomshengu lawo kusho wena kusho bani abantu uNkulunkulu ubabeke to a certain level God has placed them to a certain level, kodwa bona bazehlisile. but they have diminished themselves. Athi umuntu ayilana sekufuneka abantu abakhulu la Now you think that greater people are needed. ayila kufuneka bomshengu la Now we need, lalela unawo amandla listen, you have yedwa power, ukuthi awukakholwa kahle but you haven't believed in yazi it. la ngaphakathi kuwe Within yourself, kungaphuma ijayeli a giant can come out. ungalahli iqhwaga phansi Bullies will be thrown down. njengale iqhwaga zakini kuney'qhwaga zasekhaya angikhuluma ngey'qhwaga zakwamshengu I'm not speaking about the bullies from church. kwashabalala kwakuney'qhwaga We had bullies at home. izinto ezingafuni lutho Things that wanted nothing. izinto ezinejelasi Things that are jealous. ngathi nangikholwa ngisindiswa When I became saved, kwabiza umhlangano ngahlaliswa they phansi called a meeting and I was sat down. kwathiwa usho ngale nto mfana They said, "Unesqiniseko about what you're doing." athi yebo ngilizwile izwi I said, likankulunkulu "Yes, I've heard the word of God." bangibuza umbuzo bathi usho ukuthi wena ngeke usaya emsamo They na said, "So you're not going to go to the shrine?" ngathi mina ngisaya I emsamo said, "No, I'm no longer going ngoba there, izwi likankulunkulu lingahluli for the word of God has overcome me." bathi uma ugula singakushunqiseli impepho They said, "When you are sick, but you're not ngathi benefits." mina lutho ningangenzeli I lutho said, "No, don't do anything for me. ningithathe ningise Take me enkonzweni to church. umfundisi The uzokhuleka pastor shall pray. bese ngiba right Then I become revealed." banikile amakhanda amakhehla They shook their heads. abuka nawodwa amakhehla They looked at each other. kwaba khona elinye ikhehla Then one altar alithi lo mfana ubukelwa zingqondo said, "This boy has lo lost mfana sight. uyagula This boy is sick. akayazi le nto ayikhulumayo He doesn't know what he's speaking of." kwase kubuza umama ongizalayo Then my mother, who gave birth to me, asked, kwathiwa wena he uthini says, "What do you say?" wathi umama My uyikhethele mother said, "He is chosen. sekamdala He's old enough now. ayikho into engayisho There's nothing I can say. sekakhulile ukuthi He's angayikhethela old enough to make his own decision." bathi sesi They said, "Sister, wena anduvumela izinto zenzeke la ukhona you're allowing things to happen before you." wathi ugogo ngithi My sekamdala mother said, "He's old enough. He akazikhethele must choose on his own." bangibuza kokugcina And
they asked me one more bathi time, ushonga they lento said, "Unesiqiniseko about bathi this?" mina yebo I said, "Yes, ngimthathile I uJesu have taken Jesus, njengenkosi received him as my Lord njengomsindisi and my Savior." wathi omunye They said, awuvalwe lo mhlangano "This meeting must be closed. akayekelwe lo mfana This young boy must be left alone. uyikhethela lento He's ayikhethile chosen what is chosen. kodwa nakangaba nenkinga But if he has a problem, ngeke simsize we will kuleli not help khaya him in it. ahamba ye kubafundisi He bakhe must go to his pastors. ngayikhetha I inkosi chose Jesus. soloko ngayikhetha Ever inkosi since I've chosen the Lord, angase ngivelelwa yinto I've never came across ezofuna amakhehla a problem that will need the elders. angase ngivelelwe yinto I've never had something that ezodinga abazali babo will need my parents. angase ngivelelwe yinto I've never faced something ezodinga abafowethu that my brothers unkulunkulu lokuhamba nami would say that sengike ngaba sey'ngozini zey'moto imoto yacishe yangena ngaphansi kwetruck the car almost went under the truck. kodwa ngalo nkulunkulu But what does God? ngoba kwakufungiwe Because kwathiwa ngekho zoba nemoto kuleli khaya no one will have an accident in this home. kubantwana basekhaya To the children of our home. from kumamamkhulu kuya kwamancane From my great aunt to my young aunt. umfana woqala The first son owaba nemoto who had a car kwaba yimi was me. ngabreaka the second I broke the cycle. ngabreaka the covenant I broke that covenant. ngabreaka the curse I broke. ngabreaka the limitation I broke from cow. nobaba ongizalayo My father who gave birth to me, akazange aba nemoto he never had a car. kodwa mina ngaba nazo But I got cars. angizange ngibe nemoto I didn't have one. ngaba I nezimoto had many cars. ani na Why? ngalo nkulunkulu When that's God, uye lo ngibethula kubantu namhlanje he's the one I delivered lo to today. wasize yami impilo The one who helped my life. wangagcina Did lapho not end there. wayisiza neyakho He also helped your kunabantu life. abafike la There are people who arrived here bengasebenzi unemployed. kunabantu abafike There la are people who arrived here. babanjwe izinto They were possessed. namhlanje Today, bakhululekile they are free. ba-free Catch on, brethren, I'm about to close. ivangeli likajesu The gospel of Jesus amanye amavangeli and the other gospels bayabasiza can help bayabaphilisa and heal them. kodwa kunezinto But there are things okumele bazenze that they need to do. ufika ngapha evangelini likajesu You come to the gospel of Jesus. inye into ofanele uyenze There's one thing you need to do ukukholwa nguye is to believe in him, ukukholwa yizwi lakhe to believe in his word, bese kuyenzeka and then it comes to pass. wanikwa lutho mfundisi wathi omunye ubaba ezile wathi manje baba iy'nsebenzo zakho ama-product akho awumalini Someone asked me, how much are your products? ngabona ukuthi lo baba ukude And I could see this father's far away. maye ecabanga ukuthi kunama-product mina engizomnika wona If he thinks there are products I'm going to give him. ngabona ukuthi lo baba kakafiki kulo nkulunkulu I saw that he hasn't arrived to this God. ngase ngithi mina baba Then I said, Father, sokhuluma uma usufikile we will speak when you have arrived. uzwabona ama-product engizokunika wona Then you'll see the products that I'll give you. ngoba ukube ngasho Because if I had said ngathi anginawo ama-product that I do not have any products, ubengeke eze he was not going to arrive. ngoba abantu bakholele entweni ephathekayo People believe in tangible. nawuthi wena uyaphilisa When you say you heal nawuthi wena wenza imangaliso and perform miracles, abantu bafuna into ephathekayo people want tangible things. ukholo lwalezi nsuku That's the faith of this. nabefundisi kunezinto abayiphethe Even pastors, they have tangible things. bayeze emasontweni They come to church banikezwe izinto and they're given things. la ikhaya In this house, ngicela nibambe la kuleli khaya in this house, la i-eagle mountain Eagle Mountain, isiwasho sala the concoction of this house, impepho yala the incense of this house, umuthi wala the charms of this house, yilelizwi is this word. ayikho enye into There's nothing else esiyokunika that yona we shall give you. lapha siyokunikeza We izwi will give you the word, izwi the likankulunkulu word of God, elivula iminyango that evaliwe opens closed doors, izwi the likankulunkulu word of God, eliphilisa izifo that heals sickness, izwi the likankulunkulu word of God, eligashula amaketanga that breaks chains, izwi the likankulunkulu word of God, elenza okungenzeki kubantu that makes what's bese kuyenzeka
Ubuza kodwa uyamuzwa kahle lo baba. Touch your neighbor and ask, do you hear this, Father? Ayizwakala ilula manje. Kanjalo nje. Is it that simple? Nje baba. Lento ekhulumayo nje ngikholwe leyo nto kulula nje kanjalo nje. It's that simple to believe. Futhi angijiki And I'm not turning on my word. kunjalo nje. Lelizwi This word liyasebenza. works. Lelizwi This word, malisesela when it's still here, ngeke wabona amandla alo. you will not see its work. Lisuse kule ncwadi. Remove it from the book Ulidle, and consume it uligwinye, and swallow it. lihlale phakathi kuwe. That it may dwell with you. Once laba ngaphakathi Once it's within you, kula uzolibona khona ukuthi when liyasebenza. you see that Malisesela when it's still in the ngeke book, wabona amandla you alo. will not see it. Likholwe, Believe in it. ulidle, Consume it. uliginye, Keep it. lihlale ngaphakathi That it may kuwe. dwell within you. Uzawezwa You will feel amandla alo. the power it possesses. Elukuthandaza I'd like to pray. ivangeli kaJesu The gospel of Jesus namanye amavangeli and other gospels. umahluko The difference. laba abaholi abaqamba lenkolo The leaders who were named these religions, kwafika isikhathi there came a time bandlule emhlabeni and they passed away bafa and they died. namhlanje Today, masifuna ukuyobabona when we want to go see them, singaya we emathuneni can go to their tombs labangcwatshwa khona where they were buried. siyofica ithuna We'll find the tomb, sifica amathambo we'll find the bones. amanye asamhlophe They're white, amanye asabrown others are still brown, amanye asamnyama others are black. abanini bawo Their owners abasekho are no longer. noJesu naye With Jesus, waphila he lived, wahamba emhlabeni he passed, naye kwafika isikhathi his time came, wafa and he died. kodwa ngosuku But lwesithathu on the third day, wavuka he was resurrected kwabafileyo from the dead. mawuye ethuneni When lakhe you go to his tomb, awekho amathambo there are no bones, akukho ngisho elimhlophe not even a white one. ithuna li-empty The tomb is empty. bathi nabangena When phakathi they entered with him, omary magdalene Mary Magdalene, bengena phakathi ethuneni when she entered into the tomb, bathola impahla yakhe they found his clothing. yabona kunento engibulalayo There's something that really protects abafundi bebhayibhile the laba abaye esikoleni those that study the Bible laba benza ama-research and do the research. bathi They say, bathi lalelani bazalwane listen, brothers, ipictures le na into efike ngibulale tu yalibona le jazi you see this blazer. When I place it like this, bese ngiyalibeka and then I place it on the ground, ngilifolde nje kahle ngiligoqe nje kahle ngilibeke fold it and place it on the ground like this. ma ngilibeke ngale ndlela When I place it in this position, liyakhuluma it speaks. haleluya number 1 into ozoyinotice Okokuqala, what you will see, akubanga na rush lana ethi siyaphuma phumeni there was no rushing into party. lo muntu This person wathatha isikhathi took his time, wavuka woke up, inguba beyigqokile the clothing he was wearing, waseyigoqa kahle then he folded it neatly, wasethatha ibeke and then he took it and placed it. namanye amagama In other words, wayengajahanga he was not in any rush. kwakuyisayini The whole power yokuthi lo muntu lo that this person he took his time what had his and time rose from the dead there akusukuthi kunobukhwatshaniso was khatshwanisiwe no rush happening. kuthiwa impahla ujesu ayeyigqokile Jesus' clothing that he wore, ama-scholars nana benza ama-research never abafundi bepe. bathi yayifoldiwe kahle His clothes were folded. kuhle komuntu ozobuye azoyithatha As a person would come back and yayibekiwe kahle was placed neatly. that was a sign The whole power yokuthi uvukile that he is risen kwabafileyo from the dead. uma befika When they arrived, bafika ingubo yakhe they found his clothing bayibona and they saw it. bangenile phakathi They entered ethuneni into the tomb. uma bebheka ngapha When they looked to the left, babona indoda they saw her ihlezi igqoke ezimhlophe centered, dressed in white ithi linen. le ndoda kubo This man said to them, nimfunelani ophilayo why do you look for the living kwabafileyo among na the dead? nimfunelani Why do you look ophilayo for the living kwabafileyo from the dead? kuthi mangikhwele phezu kwendlu We went upon the roof. kuthi mangikhwele phezu kwale garaji
kuthi makhona phezu kwala I would maflat like to come up on this fence ngimemezela into and yodwa declare one thing. ngithi ujesu That Jesus akekho athuneni not on the tomb. He uvukile is risen. bathi abantu hayi bo People say, huh? uyahlanya yinto Is yamuntu that person crazy? kuthi ngigijime phezu kwendlu I want to run around. ngithi akekho He's not to athuneni the tomb. uvukile He is risen. ujesu Jesus akekho athuneni not to the tomb. He uvukile is risen. I'd like to close. wena wahlukile baba wami My father, mama wami my mother, bhuti wami my brother, sisi wami my sister, gogo wami my granny, mkhulu wami my grandfather. akekho ethuneni He's not in the tomb. uvukile He is risen. nimfunelani Why do you look ophilayo for the living kwabafileyo na among the dead? bazalwane Brethren, sikhonza uNkulunkulu we serve a God ophilayo who is alive. asisayi kofuna We no longer look siyofuna inhlanhla looking for good luck. asisayi emathuneni We no longer go to the tomb siyophahla to go siyocela kubomkhulu and ask from the grandfathers siyocela kokhokho and ask from the great grandfathers. asisayi lapho We do not go there anymore. asisayi ngisho nasemsamo No, even to the shrine ukuyoshisa impepho to burn incense. asisayi bantwana We do not go saying hayi no. nasemva kwendla sayi Even behind the house, we no longer ukuthi go. umkhulu wayethanda ukuhlala la That this is where my grandfather mhlawumbe likes to sit. mangathandaza la So if I were to pray in the uzongizwa ngoba wayethanda ubeka he would hear isitulo me la because this was his chair. hayi akasekho No, he's umkhulu no longer. wahamba He left. masasifuna inhlanhla Then we go look for good luck. asiya We do emathuneni not go to the tomb. asikwezinye We indawo do not go to other places. lapha siya kumnikazi wempilo We go to the owner of life owazi ngempilo who yethu knows about our life. siya kunkulunkulu We go to God. noma kungezwakala Even if our prayers, athi umthandaza uzwakala or even if my prayers, kodwa lalela ngikutshela but listen, let me tell you, uzophendula unkulunkulu God shall answer. uzophendula unkulunkulu God will answer. luyesu The usuku day is coming. lakhona izulu From the heaven, liyayiphendula yonke imikhuleko to yakho all of your prayers, uyosumangale you will be perplexed. bayothi abantu People uyathakatha say you are a bayothi witch. abantu They uyaloya say that you are wena bewitched. bohlupheka kangaka You were so poor. wena bodonsa kanzima You were struggling so wenze much. njani What happened? kanti usafikile But he has arrived. ongomdala The wezinsuku ancient about days. ngoba nasefike When yena he arrives, zonke izimo every situation ziyamlalela listens to him. nasefike He yena arrives. zonke izinto Everything ezimi phambi kwakho that stands in your way ziyahlela goes back. yonke iminyango Every door evalekile that's closed shall iyavuleka open up. ake nimshayele izandla sengiyathandaza Clap hands for God. Oshamakosatalabaha. Liparadosikeya. Sukuparadosha ena anuka. Ena mandara bababosa. Shikatalia bababosa. Sekatali kapapaya adusha. Rabaya adosia. Likapasuta parada. Likapasuta payande adusia. Mikadosh kapapaya. Riparadosh kapapababosaya. Likapashikatana baba. Abakulayo bayaphila manje. Abakholwa imimoya iyaphuma manje.
Ababoshiwe bayakhululeka. Siyaqashuka ibopho. In the name of Jesus. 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 Siyenzeka imangaliso manje. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Bathinta moya oyingcwele. Bathinta moya kaBaba. Bathinta ngesandla sakho. Baphilise, baphilise, baphilise. Baphilise, baphilise, baphilise. Kasule ibopho, kasule ibopho, kasule ibopho, kasule ibopho. Shakatabakushataka. Shuparadakababa. Shunananamababosa. Shunamamabosa. Kanabonga abantu besephambili. Ngifuna ukuthathela lamandla. Ngifuna ukuthathela lokho. Woza phambili. Uyagula. Unenkinga. Awutholi umsebenzi. Unefiso. Unomkhulelo. Unomengo. Woza nangu Jesu. Woza nangu Jesu. Woza nangu moya oyingcwele. Sekakhona. Sekakhona. Sekafikile. Uyabathinta abantu bakhe manje. Uyabathinta right now. Uyabathinta ngesandla sakhe. Bayaphila abagulayo. Bayaphila abagulayo. Wozani phambili bantwana sengiyathandaza. Woza phambili sengikhulula amasi. Woza phambili sengithathela ugobo. Woza phambili ngithathela umlilo. Woza phambili ngiqashula isibopho. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Bayasha amathumo. Bayasha abalo. Siyasha into zamathanga. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I break every limitation. I break every curse. I break every spell. In the mighty name of Jesus. Be free. Be free. Be free. Be free. Be free. Shayizandla zakho. Funa umlomo bese uyathandaza. Shayizandla ukhuluma noNkulunkulu. Shayizandla ukhuluma noThixo. Shayizandla uvula umlomo. Khuluma, khuluma. Khuluma, khuluma. Cela kuNkulunkulu. Cela kuNkulunkulu. Shuka papa papa. Shuna mama mamos. Yandala mamos. Ashes was under the fire. In the name of Jesus. Gakama ligaches. Gakama ligaches. In the name of Jesus. Gakama the fire. In the name of Jesus. Gakama ligayas. Gakama ligayas. Gakama ligayas. Gakama ligayas. Gakama ligayas. Gakama ligayas. Ya shindo sabatanga. Ya shindo sabalo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of fire. Fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the fire. In the name of Jesus. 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 Fire. In the name of Jesus. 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 Shake up paradise. Thank you, Shaizan, to Mamulumu. Yanama Kosaya. Yanama Sikita. Shuparados Kabayonda.
ake nimshayele izandla uNkulunkulu Clap kakhulu. hands for God. Shaya isandla lesiyabonga. Thank you, Jesus. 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 Shaya isandla uNkulunkulu. Shaya isandla uNkulunkulu. Fire of the Holy Ghost. Fire. In the name of Jesus. Shukapaya. Suparada. Suparada. Supakata. Sukata. Ela baba saya. Shaizana mesiamo. Shalani zande ngulumoy toele. Oh, glory to Jesus. Lengano tu yakula iletheni. Umlongwana ogula. Uya lo. Manje yini? Kunjani sisi? Igama lakho? Ngizwa? Elisa. Elihle. Kwenze njani elihle? Awukhona ukuma? Uphelelwa ngamandla? Yindaba? Uzwa nje umzimba wakho ukhathele. Uzwa usisi uthi umngane wakho wakuphi ikhekhe esikoleni? Uqale kade ugula? Oluthathe phi lelo khekhe? Wayilithathe phi yena umngane wakho? Wasuka nale khaya kubo. So wayesekupha. From lapho sangisaphinde uba right. So emzimbeni uzwani? Uba weak. Uyadla kodwa? Udla kancane, akudleki. Buhlungu esiswini. Phamisa izandla ke sisi. Sithi baye ete aye ete wehlukile awuli again stretch izandla bazalwane hleli nje lapha esihlalweni stretch isandla sakho. Yes Lord. Thank you Jesus. Baba nguJehova uNkulunkulu wenyama yonke. Na ingane uNkulunkulu ngiyathandaza. Yagula ibuthakathaka. Ayikhona ngisho ukudla. Phelelwa ngamandla. Ithi baba mayibeka indaba. Umngane wayipha ikhekhe esikoleni. Baba uqala ukugula nobuthakathaka bomzimba wakhe. Jehova wamabandla uNkulunkulu wenyama yonke wena onqoba ithuna ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo kanjalo uthi abakholwa izwi lakho nabo bayovuka noma ngabe kuthiwa bese befile ezonweni zabo kepha uNkulunkulu uyobavusa. Baba ngiyakhuleka ke phezulu kwalomntwana. Ngiyayala ngiyakhuza uNkulunkulu yonke imimoya Baba egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu namandla ngiyakuyalela lokugula ngiyakuyalela lokufa. Namhlanje uNkulunkulu ngimemezela ukuphila okusegameni nasegazini lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu longcwele
lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu okungenzeki kubantu wena dwala kuyenzeka. Makaphile lo mntwana right now, makaphalaze lo butha abudla, makaphalaze lo poison in the name of Jesus. Konke okuhlezi Baba esiswini sakhe esibelekweni sakhe right now ngoshisa ngomlilo in the mighty name of Jesus. Fire of the Holy Ghost in Jesus' name, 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 in Jesus' name. Yonke imithi yabathakathi ngiyayiphuphisa ngiyayibolisa right now ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Phila manje, phila manje, phila manje. Khululeka right now, khululeka right now, khululeka right now in Jesus' mighty name. Baba wethu namandla ngiyamhlenza ngegazi lika Jesu lokukufa kunqotshiwe ngiyaqambula namuhla in Jesus' mighty name. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga dwala lethu in Jesus' name. Amen. Shaya izandla ubonga uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Amen. Cela shala uNkulunkulu izandla ezinkulu, khululekile, uphilile, okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. God bless you. Siyabonga kakhulu bazalwane. Egameni lenkosi yethu Yesu, uNkulunkulu anibusise. Thank you in Jesus name. Inkonzo yethu sifinyelele emaphethelweni kuba bonkeke abasibukele emakhaya abathi hey waze wakude babashabalala Nkosi yami ukuba ubuseduze bengizofika lapho. Lalela mntwana sekhaya, akuna distance for prayer. Ungakholwa ungibukele kwi-cellphone yakho, ungakholwa ungibukele kwi-TV yakho, wena nje kwakho ukholwe yizwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu angafinyelela, uNkulunkulu akanama-boundaries, thandaza unama-boundaries. Angafika uNkulunkulu ekhaya kwakho qathatha, angene uNkulunkulu enze imangaliso akuphilise. Right now ngikhulekela bonke abasemakhaya, touch cellphone yakho, touch screen sakho. Sengiyathandaza Baba naba abantwana bakho Nkosi abasibukele online. Baba wethu namandla, izwi lakho lithi there's no distance for prayer, no boundaries in the mighty name of Jesus, no barriers in the mighty name of Jesus. Father, ngirelease amandla manje, ngirelease ugcobo, amandla ovuko, ngithethela umlilo ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba lithi izwi lakho okungenzeki kubantu wena uNkulunkulu ongcwele kuyenzeka in Jesus mighty name, in Jesus name. Phila noma ngabe unakuphi ukugula, phila right now, khululeka right now, khululeka right now, khululeka right now in Jesus name. Amen. Shalana uNkulunkulu ihlambe elikhulu egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu babukeli bethu, uNkulunkulu anibusise. Lalela, ungasiphumuze isandla sakho ukutshala imbewu. The more unikela is the more uNkulunkulu azovula iminyango. But before unikela, boyichecka indawo. Unganikeli noma ngabe kukephi. Ngoba kuneyindawo la unganikela khona kanti uvala into zakho. Kodwa kuneyindawo la ungathi unikela khona kube ngathi uqaqe ibopho. Leyo ndawo isuke inoNkulunkulu futhi inamandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu omusa anibusisa nonke emakhaya. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Shalom.